Ayikho into esithokoza njengokwazi ukuthi sikhulume nawe silethe nje lezi incazelo esinethemba ukuthi izokusiza kwi-channel. Engathi uNkulunkulu engakulonda kubusise la ukhona kukona konke nje ukuthinta ngezakhe izandla nokuhlelayo uNkulunkulu ekhambile phambili bese kuba impumelelo. Siyacela ke kodwa ke ngane kwethu ukuthi uqinisekise ukuthi uyasubscribe kwi-channel, uyalike le video le. Insuku zonke ke ama-video siyawafaka ngo-9 ekuseni, so kune video esuke khona nantambama ngo-3 sizoqinisekisa ukuthi i-video iba khona uma sinesikhathi. Siyacela ukuthi ke ungakwazi ukuthi ube yilunga eliqavile layo kwi-channel futhi uzokwazi ukuthi ucontribute ngo-R9 every month. Kanti ke khona la number siyacela kakhulu kulabo uNkulunkulu ababusisile nabanamandla ukuthi ke banikele bacontribute ngaloko ngabangakwazi ukunikela ngakho kuvela othandweni uNkulunkulu ke engathi anganibusisa nisenza lawo malungiselelo. Sibhekela la iphupho elika Blessing Khuzwayo uthi ke kusho ukuthini uphupho malume wakho ngasekho nixhawulana naye. So sizolibheka ke iphupho nje in general, isibheka umuntu ophilayo nosandlula emhlabeni nobudlelwane phakathi kwakho nalo muntu osuke uxhawulana ukuthi mhlawumbe kungasho ini the possible meaning. Number 1 ukwenzela usikhave kungabe sibuye umuntu mina ngixhawulana nomuntu ngisaphila, mina ngixhawulana nomuntu osayishona yabo. So number 1 uma uphupha uxhawulana nomuntu sithatha njengophawu luhle uma uxhawulana nomunye umuntu lusho ke la uthando, lusho inkathalo, lisho uzwano, ubumbano kanye nobunye. uRomans 16 verse 16 empeleni Romans 16 verse 16, shake hands warmly with each other, all the churches here send you their greetings. Number 2 uma uphupha futhi uxhawula umuntu sikuthatha njengophawu luhluma ukuthi uxhawulana nesitha sakho. Lokho kungasho ke la isifiso salowa muntu sokwenza uxolo, ukubuyisana noma ke nje uqeda ubutha phakathi kwenu, noma ke kungenzeka uwena mawukuthi kwakuwena oyibhedile, ongenzeka usuyafisa ukuthi lingathi ningahlala phansi nidale uxolo noma nibuyisane noma ke niqede nje ubutha obukhona phakathi kwenu. Number 3 uma uphupha uxhawulana nomuntu sithi thina kwesinye isikhathi lokho kungaba uphawu olubi uma uxhawulana nesitha sakho olungasho ke la ukuthi kumele mhlawumbe uqaphele noma umqaphele lo muntu ngoba kungenzeka uzokukhohlisa ukuze athole nethuba lokukulimaza ungasanakile. Proverbs 26:26 ithi ke your enemy shakes hands and greets you like an old friend, all the while plotting against you. When he speaks warmly to you, don't believe him for a minute. He's just waiting for the chance to rip you off. Kanti ke okwesine funa sikuveze ukuthi uma uphupha uxhawulana nomuntu lolu uphawu esingathatha njengolwahluma ukuthi umuntu wesifazane uxhawulana nomuntu wesilisa ikakhulukazi uma lo muntu ungamazi. So lokho kungasho ukuthi usuke uzodibana nomuntu olungile, umuntu oqotho, umuntu ozokwakha ubudlelwane nawe noma ozoba umngane wakho aphinde akusize akweseke aphinde mhlawumbe akuthuthukise emkhakheni wakho yabona. Okwesihlanu sifuna sikuvezela ukuthi ke uma uphupha futhi uxhawulana nomuntu uphawu luhle kakhulu uma uxhawulana nomuntu ocebile, umuntu oqavile, umuntu odumile noma umuntu osuke eyusazwayo. Lokho kusho ukuthi umsebenzi wakho uzokulethela udumo noma ukuhlonishwa okuthile. Proverbs 22 verse 2, the rich and the poor shake hands as equals, God made them both. Kanti ke okwesithupha efuna sikuveze ukuthi uma uphupha uxhawula umuntu singathatha njengophawu luhle uma ukuthi uxhawulana nomunye umuntu okungasho ukuthi lindele ukwamukeleka kulowo muntu loyo noma lowo muntu uzokwamukela noma kungenzeka kunokusayina kweyivumelano okuthile kuzokwenzeka uma kungukuthi umuntu osemkhakheni othile noma kuzoqina ubudlelwane noma ke ungasuthola inzuzo ngokusebenzisana nabanye abantu. Okwesikhombisa efuna sikubekela ukuthi uma uxhawulana nomuntu futhi sikuthatha njengophawu luhluma ukuthi uxhawulana ne-ex yakho olingasho ukuthi nizokwazi ukwakha uxolo niphinde nibuyisane uma ningaxoxisana. Noma kungenzeka le-ex yakho la ikhona khona ifisa ukuthi nenze uxolo nibuyisane nixoxisane noma kuwena
ofisa ukuthube kanjalo. Kanti number 8 uma uxhawulana nomuntu, uphawu luhluma kungukuthi uxhawulana nomufi. Kuvamile ukuthi lolu phawu lukhombe kwabanye abantu ukuthi usuke ezohlangana nomuntu okudala amgcina. Yabona, ngeze kunomuntu okudala wamgcina ongaba umngane wakho noma isihlobo esithile ozodibana naso. Futhi uma uxhawulana nomuntu, singathatha nje uphawu luhle uma kungukuthi uxhawulana nomufi, kepha futhi ejabule, eneme, egqoke kahle, ebukeka kahle. Lungasho ukuthi kunenguquko ezinhle futhi uzilindele. Ngenzeka ukuzohamba kahle impilo yakho, ngenzeka kunemfudumalo ozoyithola, ngenzeka ukuthi khona usizo ozolithola noma ukwesekwa abantu osondelene nabo. Yabona. Kanti asiphethe ngakho ukuthi kwesinye isikhathi kodwa futhi uma uphupha umuntu owumufi uxhawulana naye, yabo uphawu usuke lusho ukuthi kumele uqaphele ngoba sokungase uyithole usesimene esibhlungu noma esinzima. Kungenzeka uphinde ubhekane nokufekela kweinhlelo zakho noma ukufadabala kwenhlala kahle yakho nje, noma ke usuke ungabanjwa umkhuhlane ungalindele. Siyabonga kakhulu-ke uNkulunkulu engathi-ke ngakusikelela ekubusise, bese nawe siyacela ukuthi usubscribe, ulike le video, bese futhi uma unamandla uyacontributor kuyona-ke i-channel. Uma ungaka-contribute wena akekho kungahle contribute, so siyacela ukuthi-ke kube semahlombe umuntu nomuntu osuke eyibhekile i-video ukuthi ume nawo amandla anikele kuyona i-channel. Siweni phansi nematulu baba, kuleka kuyo Jesu baba, siweni phansi nematulu baba.